samile njalo cela bese Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu owase Nazaretha sithi akekho njengawe akekho ngalinganiswa nawe akekho ngafaniswa nawe nguwe wedwa uNkulunkulu nguwe izolo nguwe namhlanje nguwe naphakade siyabonga namhlanje ekseni sibonga amandla avusa uJesu kwabafileyo ukuthi akhona kule ndawo siyabonga moyo oyingcwele sibonga amandla anqoba ithuna ukuthi akhona kule ndawo sibonga ukuqashukwa kwezibopho namhlanje sibonga ukubuyiswa komphefumulo namhlanje siyabonga uNkulunkulu namandla wonke uNkulunkulu ongahluleki uNkulunkulu oyingcwele namhlanje ekseni babona amandla wonke sijoin ama forces nama angels sithi uyingcwele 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 ungcwele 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 uNkulunkulu akekho ngcwele njengawe akekho namandla njengawe akekho nomusa njengawe siyabonga namhlanje ekseni we thank you for your presence moya kaBaba we thank you uNkulunkulu namandla wonke lamandla avusa uJesu kwabafileyo sibonga ukuthi namhlanje aphilisa bonke abagulayo wona lamandla avusa uJesu kwabafileyo sibonga ukuthi namhlanje aqashula izibopho zeminyaka konke bekusibophile iminyaka namhlanje siyabonga ukuthi amandla avusa uJesu kwabafileyo ayaqashula ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho amaGibhithe sawabona asiyophinde siwabone konke okubi okwake kwasivelela siyabonga ukuthi angeke kuphinde kusivelele in the mighty name of Jesus Christ uNkulunkulu obakhululayo abantwana bakho wena wabakhulula abantwana bakaIsrayeli siyabonga ukuthi nathi namhlanje uyasikhulula uyayikhulula imphefumulo yethu uyawubuyisa umphefumulo wethu osikathathi siyabonga babo ingcwele siyabonga babo namandla wonke elithi izwi lakho wena useduzane kakhulu kulabo abanenhliziyo ezaphukileyo wonke uNkulunkulu oyingcwele abanomoya obuhlungu abaphukile emoyeni siyabonga ukuthi wena uyawubuyisa umphefumulo wethu ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha senze sibe nalenhliziyo eyokuthethelela masibathethelele bonke abasilimazile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho uJesu Kristu wathi kuPeter Peter ngikukhulekele sibonga ukukhulekelwa nguwe uNkulunkulu namandla wonke egameni elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha sibonga igazi lika Jesu elachitheka eCalvary elithi izwi lakho ngalo legazi thina sakhishwa emandleni obumnyama sibonga ukukhishwa emandleni obumnyama sibonga ukusondeza kukhanyeni kwendodana yakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sibonga legama elingaphezulu kwamagama onke igama elithi Christ Jesus siyabonga ukuthi siyanqoba ngalo elika Jesu igama elithi athohlabelela kahle nabasendulo baliphatha legama banqoba ngalo nathi siyanqoba ngalo elika Jesu igama yaqashuke izibopho zonke ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha abagulayo mabaphiliswe bangabekwanga izandla moyo oyingcwele makube nguwe obabeka izandla egameni lika Jesu Kristu
waseNazaretha. We thank you for your presence, moya kababa. Siyabonga ukuthi ukhona kule ndawo, siyabonga ukuthi uyahamba kule ndawo, siyabonga ukuthi ukhona egcekeni lonke, siyabonga ukuthi ukhona kuzo zonke izihlalo ezikhona. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sisahlezi nawe uNkulunkulu oyingcwele, siyabonga ukuthi nawe uhleli nathi, siyabonga ukuthi uNkulunkulu obonelelayo, siyabonga ukuthi uyasibonelela ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Bakhona ekudala bakhuleka iminyaka ngeminyaka bangayithola imisebenzi, namhlanje sithi ngegama lika Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla wonke lithi izwi lakho, wena uvula iminyango futhi iminyango evulwe nguwe akekho ongayivala. Sikhuluma isibusiso phezu kwabo bonke ngegama lika Jesu Kristu, sithi makuvuleke iminyango ekudala yavaleka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga inkazimulo ekhona kule ndawo, siyayithatha le nkazimulo siyininda emakhaya, sisulela emakhaya, sisulela emsebenzini, sisulela ezikolweni, sisulela emakhreshi lapho kufunda khona abantwana bethu. Makubuse yona le nkazimulo, konke ukugula okubusa kulezo indawo akunamandla akunasabelo, ngoba kubusa yakho inkazimulo egameni elihle linamandla elika Jesu Kristu. Thank you Jesus. Sisamile njalo sengathi singashayela umoya oyingcwele izandla ekhona phakathi kule ndawo, sim-acknowledge umoya kaBaba, si-acknowledge umoya oyingcwele ophila kithi ngaphakathi. Uye umoya oyingcwele osibusayo, uye umoya oyingcwele osilwelayo, uye umoya oyingcwele osinikeza i-direction lapho singasazazi ukuthi singobani. Umoya oyingcwele uye osinikeza i-direction. Hallelujah. We thank you for your presence, Holy Spirit. Sisame njalo cela bese sibingelela uBaba, samukele ugcobo likaBaba engekho phakathi kwethu. Siyalwamkela ugcobo lwakhe ngoba simile nje kule ndawo ingenxa yogcobo olubekwe phezu kwakhe. Sibingelela umama ekhona phakathi kwethu. Siyakubingelela mama. We thank you for your presence in the mighty name of Jesus Christ. Ngibingelele i-leadership yebandla, abafundisi bonke, fivefold ministry, bonke abakhona kule ndawo, nabo bonke abasilalele basemakhaya. Ngibingelele i-worship team nina enisifaka ku-Holy of Holies. Ngibingelele obaba abasigadela imoto ngaphandle, nabo bonke abasebenza ekhishini. Yiloko usuku lolu olukhulu kakhulu, usuku lukaNkulunkulu lapho sothulisa khona imphefumulo yethu. Singakangena ezwini kunomhlabelelo othi yekumuso ongaka unothando, yekumuso ongaka nothando, nokukhululwa, nokuthethelelwa kwezono, nokukhululwa komphefumulo. Sengathi singawuhlabelela lo mhlabelelo ngoba namhlanje usuku lokukhululwa komphefumulo. Izwi lahlabi inhliziyo yami, langibonisa ukweduka kwami, kaze ngazivumizono sami.
Namandla wonke wena walinqoba ithuna, sibonga amandla wokunqoba ithuna, sibonga amandla wokunqoba, sibonga ukuthethelelwa kwezono, sibonga ukukhululwa komphefumulo. Lithi izwi lakho kuMatthew 18 verse 18, okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe nasezulwini, okukhululiwe emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. Sibonga ukukhululwa kuwo konke bekusibophile ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Senze singabheka emuva, sesikhululiwe egameni elinamandla lika Jesu Kristu. Konke bekusibophile iminyaka yonke siyabonga. Ore namhlanje sikhululiwe, sesikhululiwe, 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 sikhululiwe, sikhululiwe, sikhululiwe kuwo konke bekusibophiwe, sesikhululiwe. Siyabonga ukukhululwa, sibonga amandla khona kule ndawo, amandla okukhululwa in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga moyo oyingcwele, siyabonga moyo namandla wonke in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Ziningi izinto ezikhathaza imphefumulo yethu imihla ngemihla. Kodwa namhlanje ukonfirmile uMam Khatebe ukuthi usuku lokukhululwa kwemphefumulo. Kubonakale ngama prayer items esiwenzile ukuthi namhlanje usuku lokukhululwa. Singabazalwane sidalelwe ukunqoba, sabizelwa ukunqoba. Uma ufunda izwi lenkosi kuGenesis ithi uNkulunkulu wamdala umuntu, wambumba umuntu, wamdala wamenza wabusa kuko konke. Kodwa ngokufika kwesono umuntu wasuka endaweni yakhe iyokunqoba. Kahle hle sidalelwe ukunqoba, kodwa sesiyanqotshwa kulamalanga. Ingakho imphefumulo yethu iba scattered ngoba siphila impilo defeated.
Ora namhlanje sizobuyela ku original position eyokunqoba kwethu. Thina sadalela ukunqoba. Sinqoba esikolweni sifunda, sinqoba sisebenza, sinqoba singasebenzi, sinqoba sishadile, sinqoba singashadanga. Thina sabunjelwa ukunqoba. Hallelujah. Sizofunda izwi lenkosi ku 2 Timothy verse 4, chapter 14 ukuya ku 15. Incwadi kaTimothy wesibili, chapter 4, verse 14 ukuya ku 15. U-Alexander umkhandi wethusi wenza okubi kimi. Inkosi iyakumbuyisela ngokwemisebenzi yakhe. Umqwaye nawe ngokuba wamelana kakhulu namazwi ethu. Alexander the coppersmith did great harm to me. The Lord will repay him according to his works. Watch out for him yourself, because he strongly opposed our ways. Lana sithola indaba encwadini kaMpostoli Paul. UMpostoli Paul uyibhala lencwadi uboshiwe usejele. Uboshelwe nje into, uboshelwe ukukhuluma iqiniso ukuthi uJesu wavuka kwabafileyo. So vele mawukhuluma iqiniso kuzoba ne-opposition. Vele uzochallengewa uma ukhuluma indaba kaKristu. Ngisho nasemsebenzini mawuveza ukuthi wena uyakholwa kuba nama-opposition. So uPaul uboshwa nje uboshelwe ukuthi uthi uJesu uvukile, and vele uJesu wavuka. Ngokuvuka kwakhe sanqoba. Kusho ukuthi bambophela ukuthi uthi uJesu uthi sinqobile ngokuvuka kaJesu. So uyibhala lencwadi usemdala, cishe insuku zakhe zokushiya lomhlaba bese zisondele, and naye besekabona ngoba uPaul beka umuntu okwazi ukubona ngamehlo enyama, ngamehlo kamoya. So bekabona ukuthi insuku zakhe seziphelile ezweni. So ubhala lencwadi uyibhalela uTimothy okholwayo, oyi-young pastor, omfundisi osesemncane. Uyamxwayisa ngezinto ekufanele azibheke ku ministry. So uyambhalela umtshela ngo-Alexander uthi womqaphela uAlexander umkhandi wethusi. Ubani na uAlexander? uAlexander umkhandi wethusi. He is the metal worker. Angazi noma bakhona yini abasebenza emafemini lapho kusetshenzwa khona ngeinsimbi. Akwenzeki kuthuleke efemini yeinsimbi. Kuhlala kunomsindo. So Alexander yilo muntu othanda umsindo. Alexander yilo muntu we-opposition. Alexander yilo muntu othanda uku-oppose abanye. Yilo muntu othanda ukuthi angaboni abanye abantu baphumelela. uAlexander yilo muntu othi uma uzama ukuya phambili yena akudonsele emuva, yena akubuyisele emuva. uAlexander ke loyo. Ubaningi ke abantu abanomoya kaAlexander. Hallelujah. Abantu abanomoya kaAlexander ba very influential. Bayakwazi nje uku-influencer isimo. Umuntu onomoya kaAlexander, wena ufunda e-tertiary, wena ufunda osuke ekhaya waye university wayofunda. Umuntu onomoya kaAlexander yilo ozokufakela umoya ukuthi wenze izinto obungazenzi usesekhaya. Loyo muntu unomoya kaAlexander, akafuni ukukubona uphumelela, ufuna ukukubona ubuyele emuva. Loyo muntu unomoya kaAlexander. Hallelujah. Ekhaya, endlini, ukhona umuntu onomoya kaAlexander. Yilo ongafuni ukubona abanye baphumelela. Yilo ongafuni ukubona abanye bathulile. Yilo onganakuthula ekhaya. Yilo ohlala njalo abangumsindo. Yilo ngisho noma kunomcimbi ngiyengizwe bathi kukhona istirring somcimbi. Abaningi abanjalo banomoya kaAlexander ngoba yilabo abafuna sizwe ngabo. Bona bafuna ukuthatha uvo lomunye umuntu. Banomoya kaAlexander, abathandi ukubona kunokuthula. Ngisho nasebandleni bakhona uAlexander abangathanda ukubona ukuthula, abangathanda ukubona ibandla liphumelela, abangathanda ukubona
ibandla likhula spiritually. Bafuna nje ukulibona likhula ngenumber, kodwa spiritually umoya kaAlexander udonsela ibandla emuva. Abanye babenza umsebenzi kaNkulunkulu, abanye bathi babadonsela emuva, bafuna ukuthi baqhubeke, banomoya kaAlexander. Gogo, umzukulu okuhluphayo unomoya kaAlexander. Abazukulu baphathisa bogogo istress ngoba banomoya kaAlexander. Lo moya kaAlexander yilo moya wenza abanye bahlupheke, yilo moya wenza abanye baphathwe istress noma idepression noma anxiety. Banomoya kaAlexander. Emsebenzini ngisho usebenza bakhona banomoya kaAlexander. Labo bangafuni ukuthi uphumelele uthole ipromotion, njalo benza izinto ezizokwenza ukuthi udonseleke emuva, ubuyele emuva, ungaphumeleli emsebenzini. Banomoya kaAlexander. Ku relationship noma emshadweni ukhona umoya kaAlexander. Ukhona ongakuthembisa okuthile ngomshado, kepha angaphinda akwenze lokho. Khona ongakuthembisa ukukushada angaphinda akushade, unomoya kaAlexander. Ukhona ongakuthembisa okuthile angakwenzi, unomoya kaAlexander. Hallelujah. Namhlanje lithi izwi lenkosi, ungabheki uAlexander, ungambheki uAlexander, bheka kuJesu. Uma ufunda izwi lenkosi encwadini yamaHebheru 12 verse 2, lithi izwi lenkosi, bhekani kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwenu. Uma ubheka kuJesu uzofana naye, uma ubheka kuAlexander uzofana naye. Sekuya ngawe ukuthi wena ubheka kubani. Lithi izwi lenkosi, bheka kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. uJesu akagcinanga ngokungena ethuneni, waphuma ethuneni wayohlala esandleni sokunene sikaThixo. Uma umbheka fanele umbone ehleli ngasesandleni sokunene sikaThixo. Kulapho nawe ohleli khona as a Christian, ngoba thina sidalelwe ukunqoba, thina sifana noJesu, thina sihleli la kuhleli khona uJesu. uJesu walinqoba ithuna, ngakho nathi sinqobile kuzo zonke izimo. Singabheki oAlexander abasilimazayo, masibheke kuJesu. Singabheki oAlexander abasidonsela emuva, masibheke kuJesu. Siyambona uStefan ngelinye lamalanga bamkhanda ngamatshe, naye bamkhandela the very same reason njengoPaul, bamkhanda ngamatshe for ukuthi uthi uJesu uvukile, and vele uJesu wavuka. Siyambona ke uStefan bamkhanda ngamatshe, bayamsukela, akalwanga nabo, akaziphindiselelanga, akathandazanga umthandazo othi baba ngiphindiselele. Kepha siyambona uAlexander waqolozela phezulu, wabona amazulu, wabona uJesu eme ngeinyawo. uJesu lithi izwi lenkosi uhlala ehleli esihlalweni sakhe sobukhosi, kodwa ngalelo suku waphakama wasukuma uJesu ngoba bona umuntu eqolozele phezulu. So ma uqolozele phezulu ubona uJesu, ubona amazulu, uzofana noJesu, uzokwenzelwa konke okuphuma kuJesu. Kepha mawubheka isimo esikulimazayo uzofana naso, mawubheka uJesu onqobe ithuna uzofana naye. Sekuya ngawe ukuthi ukhethe ukubheka kuphi. Singabheka uAlexander, bayasilimaza imihla ngemihla, bayasichallenge imihla ngemihla, bayasi-oppose imihla ngemihla, abafuni ukusibona siphumelela. Kepha masibheka kubo sizofana nabo, uma sibheka kuJesu sizofana naye. Siyambona ngelinye ilanga umprofeti uElisha walandelela umprofeti uElijah, uEliya wamlandelela. Umprofeti uElisha wayengasiwumprofeti, wayewumuntu nje engumsizi kaElijah. Siyambona ngelinye ilanga uElijah sesifikile isikhathi sakhe sokuthi awushiye lo mhlaba. uElijah siyambona uyahamba uyangasemfuleni obizwa ngeJordan. Ufika lapho ufuna ukuhamba, akakhona ukuhamba ngoba lo uyamlandelela uElisha. Waze wambuza wathi, kanti ufuna ngikwenzeleni? Wathi ngicela ugcobo lwakho. Wase uthi mawungibona ngikhuphukela phezulu, so ulitholile ke lolo gcobo. Wambheka, wakhuphuka umprofeti uElijah, wakhuphukela phezulu. Wambheka uEliya, waqolozela phezulu, wase uyalithola lo gcobo. Uma uqolozela phezulu kunogcobo ozolithola, uma uqolozela phezulu kukhona ihandover ozoyithola. Kepha uma uqolozela kuAlexander angeke uthole lutho. Khetha ke ukuthi uqolozela kuphi.
khetha ukuthi uqolozela kuphi, khetha ukuthi uqolozela kuphi. Ngoba uAlexander umkhandi wethusi angeke ahambe, bayohlala bakhona oAlexander. Noma ngabe umncane, noma ngabe umdala, noma ngabe uyasebenza, noma ngabe awusebenzi, noma ngabe ufunda ecrash, noma ngabe ufunda etertiary, noma ngabe ufunda esikolweni, uAlexander ukhona. Sekuya ngawe ukuthi ukhetha ukubheka yena noma ukhetha ukubheka kuJesu. Bonke labantu engibabalile baqolozela phezulu kwaba khona bakutholayo. uElisha waqolozela uElijah wathola ugcobo. Qolozela kuJesu kunogcobo ozolithola. Qolozela kuJesu kunogcobo ozolithola. Hallelujah. Kunamazwi engithanda siwafunde kuLuke 22 iverse u32. Ncwadi kaLuka u22 iverse u32. Athi lamazwi, but I have prayed for you that your faith may not fail, and you, when you have turned back, strengthen your brothers. Cela siwafunde ngesizulu. Kepha mina ngikunxusela ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. Hallelujah. La uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Uthi Peter ngikukhulekele. Cela sibambe legama elithi ngikukhulekele. Uthi Peter ngikukhulekele. uJesu wabakhulekela abafundi bakhe. Bonke wabakhulekela. Uthi Peter, I have prayed for you. uAlexander angakopposa, kepha uJesu ukukhulekele. uAlexander angakubetray, kepha uJesu ukukhulekele. uAlexander ngakuthembisa into angayenzi, kepha uJesu ukukhulekele. uAlexander ngakulimaza emoyeni, kepha uJesu ukukhulekele. Ungakhohlwa ukuthi wena ukhulekelwe uJesu, wena ukhulekelwe wonamandla, wena ukhulekelwe umdala weinsuku, wena ukhulekelwe umanqoba, ukhulekelwe yilo wanqoba ithuna, wena ukhulekelwe ulona amandla okwenza zonke izinto. uJesu walenga esiphambanweni, ngokulenga kwakhe wanikela yakhe impilo, wanikela lakhe igazi, wakhuluma amazwi ayisikhombisa, wathi baba bathethelele, wathi baba, wathi wena uzoba nami namhlanje eparadise, wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Wathi uJesu wakhuluma amazwi athi it is finished, wakhuluma amazwi athi ngiyawunikela umphefumulo wami kuwe. uJesu wanqoba konke okwethu. Ingakho ngafanelanga sibheke kuAlexander. Jesus said, I have prayed for you. uJesu sikhulekele. Pho why sibheka kulabo abasilimazayo? Ngoba thina sikhulekelwe. Sikhulekelwe uJesu. Sikhulekelwe onamandla. Sikhulekelwe umdala weinsuku. Sikhulekelwe yilo wanqoba ithuna. Ngokunqoba ithuna uJesu waye introduce amandla. Wona lamandla namhlanje asekhona kule ndawo. Wona lamandla anqoba ithuna namhlanje sanqoba zonke izimo esibhekene nazo. Wona lamandla avusa uJesu kwabafileyo asekhona futhi asasebenza nakule ndawo. Hallelujah. Siyambona uJesu ngelinye lamalanga ungena kule ndawo ebizwa ukuthi iGadara. Wathi efika nje, wathi enyathela kuleyo ndawo, kwaba khona amadimoni azibalekelayo, kwaba khona amadimoni akhulumayo athi sicela ungasikhiphi kulomzimba ngoba thina asifuni ukuya kaSathane. Kwamadimoni lawo bewasaba ukuya kaSathane. So uJesu uyindoda enamandla. Ngokufika kwakhe endaweni kwaba noshintsho libakhona. Kunogcobo ozolithola, kunamandla ozowathola uma uqolozela kuJesu, kepha waqolozela kulesimo obhekene naso, kunamandla ngekuwathola. Namhlanje sithi uyabuyiswa umphefumulo wethu. Namhlanje sithi uyakhululwa umphefumulo wethu. Angeke ukhululwe umphefumulo mawusabheke kulo okulimazile.
umphefumulo ukhululwa mawusowubheke kuJesu. Udinga ukubheka kuJesu yena yedwa engumqalisi nomphelelisi wempilo yakho ukuze uzokhululwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngelinye lamalanga uJesu engakabethelwa esiphambanweni wahamba waya kuleya ndawo ebekakhulekela kuyo, wafika lapho wakhuleka kanye nabanye abafundi bakhe. Esakhuleka njalo kwavela uJudas kanye nabanye bekahamba nabo, bathi bazombopha uJesu. uJesu akalwanga, uJesu akabalekanga, kepha wabonakala uJesu aya phambili aziveza athi nifuna bani? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Wathi nginguye. Into eyenzeka isimanga, lamadoda wabuyela emuva washayeka phansi. Waphinda futhi uJesu wathi nifuna bani? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Kwaphindeka the very same situation, lamadoda wabuyela emuva washayeka phansi. Yini ebeyenza lamadoda ashayeke phansi na? Inkazimulo kaKristu. Inkazimulo uJesu wayegcwele yona, wayephuma emthandazweni, ethandazile. Uma uthandazile ugcwala inkazimulo, ngisho noma ungena noma kuphi kuba khona izimo ezingekho right ezovele zishayeke phansi. Wena ungashongo lutho, kepha ngenxa yenkazimulo ekuwe izimo zisijikele ngoba wena wembethele inkazimulo oyithole kuJesu evele emthandazweni. Ingakho namhlanje ngizothi ukuze umphefumulo wakho ukhululwe udinga ukubheka kuJesu. Uyakhululwa umphefumulo wethu namhlanje, kodwa into ekumele siyenze ukubheka kuJesu. Singabheki kulesimo ubhekene naso, ungafocus kuso, ungazindli ngaso. Zindla kahle, zindla ngoJesu. Ukuzindla ukumeditate, uma umeditate kakhulu uyayibona, uzogcina ufana nayo lento meditate ngayo. So uma umeditate ngoJesu, uzindla ngoJesu, ugcina ufana naye, ugcina uhamba njengaye, ugcina urizina njengaye, konke okwenzayo uba noJesu. Ingakho Paul athi mawubekini loyo mqondo owawukhona kuKristu, umqondo ukuzinikela, umqondo ukuzithoba, umqondo weforgiveness. Ingakho namhlanje kufanele sibheke kuJesu ukuze sizoba yilabazalwane, yilo hlobo labazalwane elinqobayo. Asikho isimo esake samnqoba uJesu, wayenqoba zonke izimo. That is why lamadoda wavele washayeka phansi ngenxa yogcobo ebelibekwe kuJesu. Nathi lo gcobo sinalo, but siyazidawutha. Hallelujah. Namhlanje sizokhululwa. Ingakho nalo hlabelelayo uthi ukuthethelelwa kwezono nokukhululwa komphefumulo. Umphefumulo wethu uboshiwe ngenxa yenkinga esibhekene nazo, kodwa nathi khona into ekufanele siyenze. Masingabheki kakhulu kule nkinga, masibheke kuJesu. Wenza njani na uma ufuna ukubheka kuJesu? Ngizobala nje indlela eziwu-3 phela okwamanje. Number 1, indumiso. Uhlala ngendumiso kuJesu. uNkulunkulu uhlala endumisweni yabantwana bakhe. The more simdumisa is the more sifana naye. The more simdumisa is the more sisondela kuye. Mawufunda incwadi kuJames 4 verse 8 ithi as you come closer to God, God comes closer to you. Uma usondela kuNkulunkulu, noNkulunkulu usondela kuwe. Indumiso indlela yokusondela kuNkulunkulu. Eyesibili engizoyibala, funda izwi lakhe. Uma ufunda izwi leNkosi, ubheka kuJesu. Uma ufunda izwi leNkosi, uzombona uJesu kule verse olifundayo. That is why abakwazi ukukhuluma kahle bathi there's a voice in every verse. Lonke izwi olifundayo kune voice kaNkulunkulu. Ingakho indlela esibile engibalayo yokubheka kuJesu ukufunda izwi lakhe. Konke esikhala ngako, konke esishoda ngako kukhona ezwini leNkosi. Sidinga nje ukufunda izwi. Futhi sekulula ke manje selikhona nasemafonini. Ungalifunda uhamba, ungalifunda uhlele etaxini, ungalifunda nje noma kuphi. Akudingeki ukuthi kube ne special time la uzolifunda khona.
ulifunda noma kuphi. The more ulifunda izwi lenkosi, yingakho athi uNkulunkulu Joshua wozindla ngalamazwi. Uma uzindla ngamazwi kaNkulunkulu, kancane kancane lesimo obhekene naso siyaphela, siyancipha, uJesu uyakhula empilweni yakho. That's how we focus on Jesus. You read his word. Eyesithathu engizoyibala indlela yokubheka kuJesu, ukuthandaza. uJesu ukuze lamadoda ashayeke phansi, lamadoda ebowazombopha, uJesu wayephuma emthandazweni. Bahluleka ukumbheka, bahluleka ukubhekana naye ngoba wayegcwele inkazimulo ephuma emthandazweni. Uma uphuma emthandazweni ugcwala inkazimulo yokubhekana ngisho noma ngabe isiphi isimo in your life, umthandazo indlela yokubheka kuJesu. Ayesine igiving, ukunikela. Ukunikela, unganikela ngemali, unganikela ngesikhathi sakho. Ngisho ukuza nje la ebandleni uzosebenza, noma ngabe wenza hlobo luni lomsebenzi, noma ngabe usula itulo ukunikela, unikela ngesikhathi sakho. Kwabasebenzayo ukukhipha okweshumi, mawenza njalo uyamlalela uNkulunkulu. Awudlali ngesikhathi. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu akawadla amandla endoda. Uma ukhipha okweshumi, i10% tithe, awuyilahli leyo mali. Kufanele nokuthi uyiboleka uNkulunkulu. Yes, kona kunzima. Nami ngiyazi kunzima. Izimo ziningi, kepha mawunikela kufanele nokuthi uyamboleka uNkulunkulu ngoba izobuya leyo mali. In fact, ngenzeka ngabuya imali, but kukhona kwenzayo uNkulunkulu in the background. Hleze wena ukhipha imali, uzitshela ukuthi kuzobuya imali, kanti uNkulunkulu udila nehealth yakho. Noma mhlawumbe udila nehealth yabantwana bakho, noma ngabe udila nekusasa labantwana bakho. Angeke wazi wena kwakho ukulalela izwi likaNkulunkulu. Lisho njalo ke izwi likaNkulunkulu lithi liyakhishwa okweshumi. Sisebandleni elikhipha okweshumi, esisebenzayo kufanele sikhiphe okweshumi. Ke siye ku calculator sithi sobona next month. Uyalalelwa uNkulunkulu. Hallelujah. Sizongena emthandazweni bazalwane. Indaba namhlanje isekhululweni kumphefumulo. Uyakhululwa umphefumulo. Imphefumulo yethu iboshiwe ngoba sibheke kakhulu ko-Alexander. Labe basilimazile, labe basidonsele emuva, labe bangafuni siphumelele, kanti khona indlela yokuphumelela ukubheka kuJesu. Hallelujah. Sizokhuleka bazalwane, sesingena emkhulekweni. Isikhathi sokukhuleka lesi kuzoba nje nama prayer items amabili bese siyahlukana. Zocela nje si-worship bese singena emkhulekweni. Umkhuleko wethu wokuqala wokukhululwa komphefumulo. Siboshiwe emphefumulweni. Kunenkazimulo esingakhona ukungena kuyo. Kunenkazimulo engakhona ukuhlala kithi ngoba imphefumulo yethu iboshiwe. Sithwele oAlexander ngeinhliziyo zethu. Bonke laba basilimazile sibathwele baseyinhlizweni zethu. Namhlanje siya-emptisha inhliziyo yethu. Sithi umkhuleko wokuqala uzothi Baba ngisize ngithethelele bonke oAlexander, bonke abangilimazile, bonke abangilimaza, ngingenze ngibathethelele ngoba kunendawo engifuna ungena kuyo, kunogcobo engilifunayo, kunenkazimulo engiyifunayo. Ayikwazi ukungena kimi ngisese nalo Alexander engimgcina enhlizweni yami. So today we will empty our hearts. Sizokhululwa inhlizweni zethu. Sizothi Nkosi nginikeze lo moya wokuthethelela oAlexander. Singaze sithandaza umthandazo wrong othi Baba siphindiselele kulaba bangilimazile. uJesu akakhulumanga lawo mazwi elenga isiphambanweni, kepha wathi Baba bathethelele. Akashonga ukuthi Baba ngiphindiselele, wathi Baba bathethelela. Kufanele sifane noJesu.